amagama ungasazi ukuthi uzothini. Ya, ugcine na ungasazi ukuthi mara kahle kahle yini into lekufanele ngiyisho or yini into lekufanele ukuthi siyenze. Kodwa kuningi bazalwane, kuningi, kuningi. Njengebandla sithi happy birthday, happy birthday mamfundisi, uNkulunkulu akubusise. Njengebandla siyi-branch ye-Ivory Park, sithi happy birthday, sithandaza ukuthi uNkulunkulu asigcinele wena. Ukhulu umsebenzi losawubekile ngempilo yakho, kukhulu lokhu uNkulunkulu akubekile ngawe, kukhulu umsebenzi ukuthi leli bandla kufanele likhule ngawe. Sometimes kumele ube i-bridge, abantu bawelele ngalokumfula ngawe. I-bridge bazalwane sinyathela ngemabhutsi, sinyathela ngemateki, silinyathela ngamash ngani ngani ngemacaphucaphu. Wonke umuntu uyanyathela i-bridge, but alikhathali, liyakuthwala li-bridge, lithi ngikuwelisela ngale komfula. So sometimes nawe siza ngemabhutsi la size 10, ngifike ngikunyathele ngikunyathele, kodwa wazi ukuthi ngili-bridge, kunakumele bawelele ngale. Kungako sithi uNkulunkulu akwandisele le minyaka lesiyibona ibhalwe la, let it be times 10. uNkulunkulu akwandisele lezukulwane onazo, let it be times 10. Awu, ibusiso bazalwane, sijabulile kakhulu ukuthi sibe nawe ngaphansi kulolu phahla. Amen. Mfundisi wami, ungiphathele yena kahle, ungibambele yena ngesandla, ya, ngoba lithi iBhayibheli babuthakathaka, kuhamba mhlawumbe sometimes ngathi amadola ayaceka, kodwa sibathwale, sibabambe, sithi happy birthday mama, uNkulunkulu akwenze kahle. Njenge-branch sithi uNkulunkulu akwenze kahle, akugcine, ahambe nawe. Amen, ngiyabonga. Azulu, azulu.